don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenza to TV. It's the Nedbank Cup. Orlando Pirates 4, Chakuma 1. I'm joined by my brother Kamabanu Puma Upi. Ipa! Ida echaweni! Wathi ngijika kancane Steve. Wathi ngijika kancane. Ipa! Steve, angifuni ukumosha isikhathi mina. Ngifuna ukuthi Ipa kapha. Ipa kapha. Awuthi pa. Awuthi pa. Awuthi pa. Awuthi pa. Awuthi pa. Awuthi pa. Ipa kapha. Ipa kapha. Ipa kapha. Steve Africa! South Africa! Steve! Ebhola. Yeah. Limnandi. Yeah. Ngokuthi Steve uvule la. Yeah. Inhliziyo. Yeah. Uyabona ngeke uzulu support, ngeke uthi umsupport webhola Steve uma ngabe usabopha. Ubopha. Steve, uyayibona lento ethi Ipa? Yeah. Ethi Ipa kapha? Yeah. Jabulisa wonke umhlaba. Ngiyakuyeka manje Steve. Ipa kapha? Ipa kapha? Ipa kapha. Awuthi pa. Awuthi pa. Awuthi pa. Awuthi pa. Ipa kapha? Ipa kapha. Awusayeke. Ngiyabonga Steve. Akagera ubaba.